Lolu ukhozi olumaphiko phiko. Luhamba phambili. Chacha, Nomorosa. Ukhozi FM luhamba phambili. Happy New Year! Was the 2022 ingoma DJ Maphorisa no Tyler ICU Nompura bethi izolo inamavoti awu 8266 number 10. Kanti ke singena ku number 9 njengamanje enamavoti angu 15308 kanama Makhanzi no Prince Benza. Yeah madod. Izolo lihleli number 9 njengamanje. Hey madod. Konakela kwakazi yozala ngomoni kade ngiyibuzile lento le. Kodwa kusalayo kungenzeka kube umfana noma kungaba intombazana kodwa kusalayo. Kubili nje vo. Angefani intombazana. Was the 2022. Umakhanzi no Prince Benza. Kanama. Carrot Gas FM because I'm a figure Jama Jalao 17 minutes after 11 o'clock. Makhanzi no Prince Benza bethi Kanama awinda bazamjolo. Yeah. Okay, Gas FM because I'm a figure kanti ke siyangena phela ku 2022 lengoma koyizwayo inamavoti ka 15380 ingoma kaMakhanzi no Prince Benza Kanama. #Ukhozi FM NYE angiyazi lento lesiphethe ku 2022 kazi ngempela iyona iphi ingoma ezohlukanisa unyaka njengamanje ngiphethe amavoti 16484 16000 ziyalandelana nale 484 ziyalandelana zibambene lezi ingoma lezo othi ngisho yiphi le 612 no Kasango Osama. Wow. Hola Yeah, my dear. Number 8. How nama yangibiza 1000. Phelela maphupho was the 2022 Zexbantwini Kasango Osama amavoti ayishumi nesithupha empeleni ayizinkulungwane ezishumi nesithupha namakhulu amane nemashumi eshagalombilili nane 16484. Number 8 namhlanje Zexbantwini noKasango kubili nje vo mangemfana intombazana siyakhala ngo12. Number 1 ayiziyakhala futhi udiphi ingabe iphi brother akekho wazi yemadoda langena iphepha yangena envelope nathi envelope ingena nje sesithi nje pheqe khona la pheqe khona asazi ukuthi ngisho number 5 ubani uqhaqhazela isandla njengamanje angazi nami ukuthi ngiyabona ake ukuthi ivule sokalisa ivule emvulana ngiyayivula njengoba ngomvulane nje 16802 ingoma njengamanje umehluko omncane kangaka ngangombobo inalithi ayimncane kakhulu yazi ingoma ehleli ku number 7 yiphi leyo brother adiwele kabza the Ausbangena ngendlovu semtha umsholozo uvulile amazanga ingilazi lempilweni yami ayemalume kukhulu kuzayo hadiwele number 7 bathi shona phansi bawuthanda was the 2022 ngiyakutshela wena siyangena sesifikile sigena ngeenkani ngempela sondeza umuntu wakho kumbeka eduzane uma ukuthi mhlamba unayo umuntu wakho uncinge nje ngimama nje uthi yazini ma mina malonyaka lo angihambeli kahle ngithenge ngiyashela kabanqonywa ngithe ngifuna ukulobola ngaliwa into zamayambi kahle ngicela nje ukuncika kuwena ma vele ungibelete cela umeduze wakho ma uthi ma ngicela umeduze wakho mina mawuthi khona ubaba umeduze kwetimer ulibambe ngesandla lisondeze mawuthi endlini uhlezi weda noma ngabamba ifridge ke nje ncika efridge uthi akulungile ukudla vele ngikufaka kuwe mntakwethu uzaba mnandi uhake nje mfethu ungawenza ama social distancing nasayini ongashongo kuzona ubambe nje isicamelo uthule naso awu bakithi ubambe ubala lwakho nje uthi mayitukuza mayislavithi mayisondeza awu umuntu omoseyimbanje kunjalo mawubambile nje uba number 6 hey siyagijima mhlawumbe simkhumbuze umlaleli ukuthi ke le ngoma kade sidlala njengamanje ke kodwa ahambe kanjani youngster Kabza the Small no DJ Maphorisa bethi adiwele inamavoti ka 16802 inkulungwane ezishumi nesithupha namashumi ayempela namashuma amakhulu namakhulu ayishagalombili nambili yebo bros so
Sishiyana kancane no number 8. Siyane kancane number 8. Sala kancane impela nje umehluko bemncane kakhulu. Asazi ke number 6 ukuthi ke kumi kanjani. Kuvotiwe ngendlela esibangalisa abantu bavotile bavota namakhosikazi abo onamakhosikazi ngamabili ngamathathu ubese akuvota uyayizwa lonto le njengamanje singena ke kuyinombolo ingoma ehleli kunombolo 6 number 6 ihleli ngo 17,696 maye asibe happy hayibo Kabza the smaller no DJ Maphorisa no Ami Fako siyahamba ngo 17,696 Asibe happy muntu wami. Yes. Asibe happy my love. Asibe happy my sweetheart. Asibe happy love. All right, because I'm a pigo Kabza the small DJ Maphorisa nintokazi wami ifake bethi happy asibe happy muntu wami bazamile ukusahlukanisa kodwa bahluleka asangahlukana ake sibe happy ke 2022 sibakhombisa si happy bakithi yebo Nkosiyami ayikho enye indlela futhi uyabona siyazi u2021 umjolo kuvele kwathiwa nje umjolo the pandemic umjolo wavele nawo wafana nobhubhane wasilimaza wastrapa mfowethu wastrapa sesidwabeshiya sasidwebilisha nimana phana mroza napha Nkosiyami bakithi faka ama wave senza yonke into umjolo the pandemic lalela umjolo awunendaba uthi ishiya ulidwebe kahle noma mhlambe uyishaye kahle makeup yakho waphafa gogo ziyakhala nje wagel umjolo the pandemic wagel umjolo the pandemic Nkosiyami kodwa kasibe happy ngo2022 vele sibe happy ngo2022 sondeza umuntu oseduzane nawe sondeza usamthola nje phone usamthola yini mhlambe network bros network bafethu uma ngabe kuhlukana unyaka network iba nenkinga awu understand siyazi ukuthi umuntu wakhe umthembi siyazi ukuthi ayithembene kodwa nje mangabe kuyilezi ikhathi network isuka isiyinkinga ngoba abantu abaningi bazama ukuxhumana mongamthola umuntu wakho awubekezele uzomthola uzobuya ngeke bamqede pho blutikhelana awube bamqede pho yini nje network awuze blutika ke bros yaganga hayi awuze blutika ngithi ngiyazama ukubakhulumela akusephakadeke le hayi akuseyile Asithi happy new year kwaleli bethe Cape Town bakithi mangabosola kamnandi ku channel 817 ku DStv sithi nje ke happy new year lapha ke Cape Town basilalele kamnandi nakhona napheshe kwezilwandle basilalele pheshe kwezilwandle ko Hawaii siyabonga Nkosiyami bakithi endaweni eziningi ehlukahlukene bathi wengobe sihlezi nawe bakithi napheshe yasenikhumbula England basilalela nakhona bayathembisa bathi basola ku www.cosfm.co.za nakhona futhi eAfrica bathi sikhona bafowethu bathi sikhona ko Tanzania sikhona la ko Zimbabwe eduzane sikhona ko Swatini bathi hayibo sithanda kubhlungu dimba awu nina benginene nagidzatsa kana bhunyela fuli nina qisa libongo hlehletela nina benkosi awu nina se dance bathi abakhona eMozambique sikhona bafowethu bathi go mushte awusihleli nani ngomlando yakho zine bathi phithi phohlo bathi kulamligodi khona la ilisuthe eduzane ko Botswana hayi ngiyakutshela wena wesiphepho ngempela kazi uthembeni nawe mvula ngoba sidedelo njengamanje sidedelo eMaritzburg bakithi abantu behlelwa yini PMB nazi ikhotho nazi iphepho nazi ikhukhula zibikwe eMaritzburg mina ngisazi indaba angiyazi mina kodwa Peter Maritzburg siyanthanda ke siukhozi thina abafethu siniphethe kahle siyathemba ukuthi bonke abantu abathintekile ngenxa yesikhotho besikhona eMaritzburg bakwazi ukuphepha bakithi nezimoto zabo zalimala phephisani bakwethu unyaka omusha ngathi ungaqala kahle izinto zihambe kahle #CosFM NYE siyatrenda si number 1 kumanje number 1 kumanje siyatrenda #CosFM NYE lapha na ku Twitter ubheke nawe si number 1 hlezi phezulu number 1 asekhiphi imali sawubona yebo bukhata kunjani kuze ngiyaphila bukhata kodwa ikhona ubani ngikhuluma naye Mlive wemlive yebo wathi uqagelile wena iphi ingoma ezohlukanisa unyaka angilobode wawuthe iphi ingoma ezohlukanisa unyaka wena ngokwakho ukubona nje ngangithe ingoma engithele ukuthi masaplingi lokho yona le akusakhuluma ngoma le mfowethu sakutshela ke yebo la baba basithunyiwe la ngoma le sithunyiwe lapha sithunyiwe uCosFM sithunyiwe uCastle Mixed Out bathi sigixabeze ngo5000 noma rand hayibo siyakwalanisela hala ngiyakuzwa futhi sithi halala mfowethu ngo5000 rands utholile kwaba Castle Mixed Out noCosFM awumina awuyima ngizwa manje kanti
Mina njoma. Wena impela mfowethu Hawu. halala Uthanda. Hawu njoma kahle. Danke family fest yabonga mfowethu yaza Yebo. kuyasho unywe mroza abantu bajabula abantu benema abantu kumnandi bafowethu kumnandi kakhulu abantu bahamba Yeah. yabo njengamanje into engiyibukayo njengamanje siyayitolo siyayitona no number 5 yes injalo nje mroza injalo indaba woza 2022 sesifikile mawukuthi waliwe kulonyaka hlanza ngedela Yeah. mawukuthi uyinsizwa ubuyimisela ukuthi intombi uyayithanda yavele yathi guqu esiswini njengotshala yathi lalela lento yethu bakithi ngiyabona ayisebenzi ngicela siyeke ungasabi 2022 uNkulunkulu uzokunikeza omnye umuntu vuka ugeze uhambe emall bazele omama uzobhema ukholo usubona ingane ifaka ama crop top zifakela khona ama legging ngazo zathi high heel zadwebishiya ngane wethu yekela isililo hambe mall befaka inqondo hambe mall vuka geza hambe mall bazele omama sukulila nase hostel phela kuyoqoshwa nqoshwe nasa rank bazele omama ukhalelani uzomthola omunye hawu ake ngivule bakithenye envelope lana envelope ebhalwe unombolo 5 nami ngiyayiqhaqhazelele nje angazi ukuthi ngempela kwenzakalani ngempela njengamanje kodwa ke ngicela ukubingelela nje insizwa zaseDalton ngokukhethekile Nkosi yami Kahle wena. bonani kulungileke kodwa ke namakhaladi ethu yellow bone baba eDalton kulungile ake ngibheke ukuthi unombolo 5 uhleli kubani uhleli ku 40,398 yo 40,398 ubani lo umuza senze Number 5. Jabi ting yayizwa lonto la Big Zulu Nimtshele ukuthi, oh yes nimtshele Zakuthengela umuza mkhulu esentini ngikutshela uJabi ting manibona nimtshele ukuthi ngithe oh yes Ngoma ke ibe unumber 5 ngamavoti lapha ke empeleni awu 40,398 ingoma ka Big Zulu nolwa uNdlunkulu bethi umuze sentini Usambona nje kodwa umuntu oseduzane nawe usambona umuntu wakho oseyimanje noma usuze washela umuntu wakho Simbona kalivindi usumbona kalivindi badlile manje abantu badlile mroza badlile bayosa kunjeya iyahlisa inyama kuma breast stand uma nje shunquthule libheka phezulu neziphuzo zingangamanzi okuphala ikhumba iziphuzo zingangolwazi bakwethu njalo ake ngikhonze kuona wonke amaNazaretha bantwana bakabhombela awu bantwana bakabhombela ningalokuthi nisondele ezintweni eziumlilo ningasondele ezintweni ezishisayo ngenza kwethu liqale lisabatha ngo6 siyanthanda abantwana bakabhombela amaNazaretha amahle Happy New Year ningasondele ezintweni ezihlizayo nento ezikhanya esamlilo qale lisabatha ngo6 liqalile zimdala liqalile akunjalo nje ngicineka nosimdala kulungile bantwana bakabhombela awu siyanthanda bo 50,936 ingoma ehleli kunombolo 4 nami ngiyaqhaqhazela njengamanje Number 4 nama mehla wasaboni kahle sengiyamanga Iphi mroza Khula Bello Nogalo yo Wow 50,936 Woza got to cool on it got to cool on it got to cool on it Khula Okay right because I'm pika njengamanje la imzuzu siyishumi ke nambili ngaphambi kwehora lapha nje ke leshumi nambili 12 to 12 minutes before 2022 Bello Nogalo bethi khula yona ngoma ke le ehleze ku number 4 namhlanje ngamavoti angamashumi amabe azinkulungwane ke lapha ke ezinhlanu namakhulu ke eshakalolunye namashumi amathathu nesithupha 50,936 yo hayi khona hayi Yiphe number 1 mraz mina sathi ngiphuma ngibaleke Unjanje sakuthi ngiphuma ngibaleke njengamanje ngoba ngiyasaba njengamanje ngiyasaba kodwa ke kulungile get ready siyangena ku 2022 bamba umuntu oseduze nawe umbaba umsondeze angazi ke ngoba kusaqatshulwana nezifonyo yizo lezi ezinkinga kodwa ke kulungile awushize ngesiphenye nje isifonyo mraz uthi uyabona njengamanje uma ukuthi unamakhosikazi amabili amathathu iyodwa into ofuna kuyenza njengamanje ngoba ngikwazi ukuthi uzobamba mani ngo12 iphakade lakho ilona
sleep ngoba sikuphekile. Kunjani? Ugijima uye kwagogo. Okay. La khona basanitize. Ake ngivela ngenze kanjani ke? 79,162 Wow. ingoma ehleli kunombolo 3 79,162. Wow. Ama siblings no DJ Mngadi uthando lwami. Madoda. Yeah, mangikunika lona. Number 3. Kudlala ngalo. Number 3. All right. Yes. Yes. Okay. Gobi. Woza 2022. Ngiyakutshela wena. Ukhoze FM ukhoze amaphiko uhleli noTshata isipeshethwa noMrosary. Happy Okay, right, ukhoze FM ukhoze amaphiko njama mabhekela imizisi isikhombisa ngaphambi kwehora laphana ke le12 7 minutes before 2022 ingoma ke leyo izwayo kampeleni ama siblings no DJ Mngadi bethi ke uthando lwami amavoti ayizinkulungwane ngama-79 namakhulu ke laphana ke nempeleni nekhulu nama-62 79,162 unumber 3 wethu ke lo namhlanje. Hayi mina ngiyazi le uyabona njengamanje khona sekusutshwala nse utshwala baphela nya Usebesopa hawu akangibingelele nje bayithi ngokukhethekile ubabheke wakamthethwa hawu sawubona webabheke uproducer wehlelo lasekuseni uproducer wehlelo lasekuseni uDlani Lalela. Yazi uthini? Nina njinji nidlani. Uthe mjinji kimi wengobe uyakhuluma uyahixiza. Ngobe lalela silapho kwamsana mfowethu emagroundini kwamsana sports ground. Tshela abantu basemtuba beze la ngiphethe amakhalenda mahala. Ngithi wamandla right uthi awungeke. Uthi khona impela ngiyabatshela uthi awungeke. Ngishana bisicathulo ayikho indlela. Anizaza unjinji alifakile namhlanje ke elimnyama. Ngithami la kwavela breke ngespeaker okay babheke mlalelo lethu ke sishayele ku 0893109193 yona iphi ingoma ezosifaka ku 2022 awugeze awuqagele ingoma ezosifaka ku 2022 ukuthi ngabe yipi 0893109193 asibathathe mroza ukhozi sawubona ukhozi sawubona singena kanjani ukhozi sawubona Yebo wakhathi. Yebo mfowethu. Uyaphila mfowethu. Ngigrand ubani lo? Umane from Suphaso banako ke manje. Yeah. Awona Nkosi uyazi. Wena Nkosi. Wena Nkosi. Wena Nkosi uyazi. Wena Nkosi uyazi. Ukhumbulani manje wabona ngikhonzela umfazi wamamnguni lapha ePVL. Hayi khumbulani akushiya ukuthi umfazi wami thi umkami. Hawu. Hayi. Washaphaza nje. Uyalona unyawo. Okay. Mbeshe ngamkhonzela iqongwana. Mana akekho omnye ozokuthetha ukuthi awumkhonzelanga yena. Akunantonjane khona. Oh. Ikhona Wena Nkosi bye kumlalo bye hayi mamnguni wabo hayi ngikuthanda kumlalo yazi ukhozi sawubona hey walona unyawo kumlalo ukhozi sawubona khona lo nyawo edumbe mangosifuthu right kodwa mangosuthi niyaphila ngi-right kakhulu ngithi wena Nkosi uyazi phela nje ukwabhono mase kuyazi lapha ubakwami unyawo la ekhaya edumbe mangosuthi uyazi naye phela ukhonzela iphakade lakho phela siza umolo maseko iphakade lami linayi umolo yedwa lona Maseko hayibo awukulungile ntombi siyabonga Yilolodwa ngithi useshaye network kulungile ke bye ukhoze fan sobana tata kunjani Ngiyaphila ngane we ubani lo eBekville mangwase linda ishongwane na yedwa awu yalindani ngithola apha amakhansela ziphi ngeke eBekville wehla ngwane Yaphila ngoba ikhona mfethu singena ngayiphi ku 2022
Hayi ngicabanga akathatha DJ show ayingekulungu ujumbo man mayizothi Nkosi uyazi utshwala ayizovele kuthi jamu. Hayi ethatha. Shambothi. Hayi samayi ngeke njuma wami jangene kahle ngabe umshumandaba lapha yaziwa lapha ngihlala esandovela. Okay mfowethu. Hayi nihamba uNkosi yami. Thank you brother. Oh God. Okay mfowethu. Abayi. Kulungela ke bye. Ukhoza FM sawona? Makatha kakhe yaphela. Wazi mina ke wena njengosheleni njani wena? Hayi ngikhona makatha kakhe yaphela umrozi. Hayi ukhona isihosho uyasiza nawe sihoshozela khona la sithi siyakuthatha sikufaka ku2022 get ready sikubamba ngokucicane. Ya mina lapha emsinga ngikhuluma nomlungisi Gasa lapha endaweni yaseMozani. Mina wena Nkosi uyazi noma kanjani le ngoma yanqamunya. Uhleli nebhayi lapho. Ngihleli nomfowethu la uMatshingelana uMfokadlanda la. Umgabathi. Hayi. Bambe ikhweli. Hayi konakele tjatha konakele. Okay. Atela munye. Konakele. Hayi ke. Yeah. Lambuya leso ngiyazini. Wena Nkosi uyazi. Wena Nkosi uyazi. Wena Nkosi uyazi. Wena Nkosi Happy New Year. Ukhoza maphika sawona? Sanibona tjatha. Hayi kunjani? Ikhona njani? Siyaphila futhi ubani sikhuluma naye? Ikhona ukhuluma noMawuzeni waphungula lehloko zentapha phansi kabolile la ngiphuma khona. Mawuzeni nginikeza nje 2 seconds mfethu yiphi ingoma sesifaka 2022? Wena Nkosi uyazi akugedi nje mfoka ngobe. Okay. Kodwa lapho umrosary. Grand mfethu grand umbrother siyabakhulu bana kithi yazi. Siyabonga tjatha. Sharp. Thank mfethu. Njengamanje umbrother sibheke ku2022. Sibheke ku2022, sibheke ingoma ezosifaka ku2022. Ingabe yona yipi? Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year. Sesobala. Hayi mase. Sesothi 10 sithi 9. Angivuli imvilo. Siyangena ku2022 bamba umuntu wakho eseduzane. Umbamba umuntu wakho ulibambe iphakade lakho ulibeke eduzane. Ubamba umama wakho, ubamba umalume wakho, ubambe uanti wakho, ubambe ubaba wakho. Uthi sangena ku2022. Ayikina encane ngayishaya kuqala ngaphambi kwangena. Waza 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 Happy New Year 214,966 Isibani DJ Show DJ Menzo SA Spaniso Happy New Year Sangena. But DJ Show. Happy New Year. Ukoza FM, ukoza maphiko 4 minutes after 2022, 4 minutes after umhlaka 1 January 2022. Sesiphakathi sesifikile sesigenile ku2022. Sangena. Njengoba wayithengeka singena madoda sangena ngaphakathi. Sangena 214,966 Isibani DJ Show DJ Menzo SA Siboniso. Happy 2022. Happy ingoma ka DJ Show le esifake ku2022 iqopha umlando uyathanda uthandi sasigenele sesiphakathi ngo DJ Show siyabuya no number 2 emva ka DJ Show wasabi Big Donald ama 40 abezinkulungwane ezingamakhulu amabili ne14 namakhulu eshakalolunye namashumi ayisithupha 214,966 uDJ Show uDJ Manzo SA noSiboniso bethi isibani singenile ku2022 unumber 2 wethu ube namavoti amangaki Rosary Go 7 minutes past 12 sesingaphakathi sesingenile sithi Happy New Year Sikunikeza unombolo 2 wethu
141,647 141,647 wena Nkosi uyazi unyaka obebshungu lo unyaka we pandemic unyaka we COVID-19 njengoba iqale ngo2020 nango 2021 besithwele kanzima indlala isibulele ingekho imicimbi kuvalizwe kunje haya kodwa sithi wena Nkosi uyazi ukuthi 2022 siphatheleni uyazi 141,647 wena Nkosi uyazi jumbo Happy New Year Alright, because FM ukhozi yamaphiko njengamanje mangibhekela imzuzu isishumi ngenanye ngemva kwehora lapha ngale 12 11 minutes after 2022 sasingenile sesiphakathi ngempela amavoti yo madoda inkulungwane ngamakhulu amabili neshumi nane namakhulu lapha ngayishakalolunye namashumi ayisithupha nesithupha 214,966 unumber 1 ke lawo obena lawo mavoti ke amangaka uJumbo abamangaka kaJumbo amavoti kaJumbo Rosary yiwo lawo majumbo yiwo lawo inkulungwane ezikhulu namashumi amane nanye namakhulu kayisithupha neshumi namashumi lapha ke nje ke namakhulu ayisithupha namashumi amane nesikhombisa 141,647 ingoma kaJumbo wena Nkosi uyazi wena Nkosi uyazi akangisho nje ngisho ngithi awu mathaba wena wasemacambini wena wesizwe sasemacambini inkosi yami inkosi engiphethe induna zonke umkhandlo wonke weinduna bakwethu ngiyasho nje ngithi ngiyindodakazi yenu emacambini Happy New Year sedokodweni muzwa semacambini bakwethu ngiyabonga wesiphongo usondela siphongo esikhotha emtshezi okhombaneni ukhona umama unesi lapha siyabonga kakhulu mzisi babekahle kudadewethu nawe siyabonga kakhulu siyabonga hello Mangubane Danke Mroza. Okay. Siyabonga kakhulu bafethu. Siyathamba singena kahle ku2022. Bakwethu siyacela siyasijabulile njengamanje noma ngamela uxekisile. Wathi hayi singayidlalela nje siphuze kuze kusekuseni. Kodwa sizama ukuthi siyiphathe ngendlela efanele bakithi. Ingozi emgwaqeni siqaphele ebusuku makuthi uyashayela ugade yonke into ibe sesimene esifanele. Usibonga uyafisa usho ukuthi nje lapha ekhaya esikhothe emtshezi company ubathanda ngendlela esimangaliso umfana. Hola mfana. Mawa bakushabalala ekhaya neRostil. Aha. Ngiyakuthanda mawami. Ngiyabonga support yakho. Usungalala manje ngisebenze kahle ma. Awusuwa madoda. Usapula. Hayi lo yakasakaboni ukuthi emehlweni lo umuntu lo. Hayi ngiyabona ukuthi lo umuntu. Noma anonymous ngiyamkhonzela. Siphango uma anonymous. Hello uma anonymous ngiyamkhonzela kwana. Lo sithumayo ukuthi ukuthi sihambise umbondo nomembeso. Unyaka wesithathu lokuma anonymous. Ungilindile kodwa njengamanje. Omunye lalela asitshela nje lama sengomunye kuhlala ku ama anonymous. Siphela isikhathi salo ungene omunye ma anonymous. Owesithathu lo nyaka lo. Anonymous. Melansi ekhaya balindile Melansi. Hello. Yeah. Iphakade lakho cellphone. Angiqale ngisho ukuthi ngiqala ukufisela izingane zami zombili uwandile noNonkosi Xaba unyaka omusha ngifisela uma wami ubongiwe umabongela ngifisela ekhaya kuMpanza kwaKhumalo ngifisela ekhaya kababa kwaMelansi eChatsworth ngifisela nephakade lami ibutho la madoda Nawubonke abangani bami eThekwini iseGoli iseCape Town nginithanda ukufa nabantu engisebenza nabo ngithi ngithanda Ntondon. Ekingidlo vedokodweni eDockside next to the Indian Ocean kodwa edambulalo kwaphuma nganethwa zinduku mbambe emaykhaya imgenqa amandaka unongawuzana khahlela ibhakede ubaba ke lo ngizalayo ongasekho salala insizwa ukudla kwensizwa osekwalala nomagwala amadoda suka umfazi ephelele kulungile bese ngithi abafowethu ongilamayo uThabana Nkosi yethu wakabuthelezi kuzoba ke undaba ezinhle ziphuma phesheya kuzoba usiyabonga
Manga bese kuzoba DJ Ndringosi abamazi kanjalo ukuthi amsanqa kaButhelezi kuzoba uMalusi Ngubane umshana kababa wami uyena ogada ikhaya njengamanje ngithi kunina ngiyangithanda ngendlela eyisimangaliso eMandeni umamncane wami umamlindiwe eNtuzuma umamgcino bonke nje umalume wami ankela sicelo gwala hawu suka noNdlunkulu sanibonani ngiyangithanda bakithi Danke siyabonga cha nami ngithathele lithuba bakithi ngifisele nje bonke angisondelene nabo nabasekhaya bonke iyakhulukazi ikhaya mama la ngikhulele khona mina Mroza kwaDumisa omalume bami bonke omamncane bami bakithi hawu ngithi nje unyaka omusha omuhle kakhulu ekhaya kwaNgobe lapha kwaNgobe Bomvu baphile anti bami baphile nje bonke nasekhaya ikhulu lapha na kwaNgobe Omnyama bonke babomncane lapha yabaphile nje kanjalo no mamncane bonke nezingane zakwethu zonke izalwa lapha nawo baba omncane no baba omdala iphile ingane zakwethu nonke ngiyanthanda kakhulu nezingane zami zonke niphile weingane zami ngifisela wonke amaphakade ami ngifisela wonke amaphakade ami onke amaphakade akho wonke amaphakade ami oh bakithi bese noma sikhosana bakithi oqiniseka ukuthi ngihlale ngihlanzekile ngiwashile ngiayinile umuntu wakho seyimpanje iChris kwihembe sibonga uMaskho sibawe Linda Mkhonto njengensela awusuka wethu oh bakithi nasekhweni bonke nje baphile nomnambithi wonke Nkosi yami 150 yonke nje phela ihead office le awunina ihead office la kuzalwa khona uNdlunkulu yeah uZanda usabhekile yini uba uZanda Mthembu usabhekile hayi uZanda unjani la khona impintshami umngani wami sicela video call uZanda video call kuze sibone ukuthi usabhekile wezanda benokhetha kwala awunzima nje KSG mahamba kusale kudilika indonga okay Mroza siqhubeke nike nengoma la asamba enye ingoma ebishisa le ngo2021 enye ingoma ebishisa ethandwa kakhulu ngabantu ngo2021 awusuka nini madoda Ethe zona kumanje sidudula zona nje khuphuka ingoma kaStability stability awusuka uhamba nomzukulu bathi mayonke into enye ingoma ke shisa kakhulu le ngo2021 siphethe zona ke manje zehla ngoholoko Mroza ebeyishisa nje ngo2021 kodwa zangangena ku top 10 kodwa beyishisa yiyo le wema yonke into yami